Ngiyaqonda ukuthi abantu abaningi ibethusile lento engiyenzayo ukuthi ngishintshe i-content yami ebebeyijwayele yokukhuluma nje ngempilo nangenkolo. Njengoba sengingenele ekutheni ngifunde iy'ncwadi, ngiyazi ukuthi kukhona mhlawumbe abantu mhlawumbe kuzothatha isikhathi ukuthi bekujwayele indlela esengenza ngayo manje, kodwa ngithatha isinqumo sokuthi ngithi ukuyishintsha kancane i-content yami ngigxile kakhulu ekufundeni iy'ncwadi, ngoba ziningi iy'ncwadi esengike ngay'funda kodwa manje uthole ukuthi manje angisakwazi ukuy'thola, ayisekho. Kodwa njengoba ngenza kanjena nje iyona ndlela yokuthi ngiy'gcine lezo ncwadi lezo, noma ngingasay'tholi kodwa uthole ukuthi ngay'gcina ngokuthi kube khona amavidiyo engangiwayenza ngiy'funda lezo ncwadi lezo. Ningixolele kakhulu uma wukuthi ushintsho enilibonayo anihambisani nalo, kodwa-ke futhi-ke noma kwenzeka futhi ngikhuluma ngezinye izinto, kodwa sekuyoba imvela kancane, sengizogxila nje kakhulu ekufundeni iy'ncwadi. Ngiyacela ukuthi ningeseke kwabahambisanayo nalokho engikwenzayo, niqhubeke nje ningeseke, niphinde futhi ni-follow-we laphana ipheji lami kwilokhuzana ku-Facebook, niphinde ni-subscribe lapha ku-YouTube. Kuyongithokozisa kakhulu ukunibona ningixhasa, ningeseke.